And now our cooking class continues. Ladies and gentlemen, ngizokhuluma isiZulu khona nizozwa nonke. So add ama subtitles because abantu basizakala. Namhlanje ngizonifundisa ukwenza isitew ngendlela yesitayela. Bese ke nginifundisa ukuqoba anyanisi kodwa ungaxhopheki. Ukuthi wenza njani uma ufuna ukuqoba anyanisi kodwa ungakhali. Nami ngafundiswa ugogo. Ngoba ke ulwazi liyadluliselwa, ngizodlulisela kini. Ucwaningo luthi inkulungwane zabantu ziyakhala mayiqoba anyanisi. Ingakho kunosizo olungaka emhlabeni. Isimo sokuthi abantu bayakhala mabeqoba anyanisi. Uma ufuna ungakhali mawuqoba anyanisi, tokuqala ngelela ukuthi ubambe kahle. By the way, my late grandmother passed away in 2003. Yeah, she was 100 years old. So wangifundisa ukuqoba anyanisi ngingakhali. Angisakhali mangiqoba anyanisi. Into esiyaye ngikhalise nje ikhona ukuthi mangiqoba anyanisi ngikhumbula ugogo. Hayi ngoba ngisuke ngikhala, ngikhalisa anyanisi cha. Ngikhalisa ukuthi ngikhumbula ugogo wami. So ubamba sone. Ya. Lo uyamshiya awumsusi ngoba phela asidwi la. Asiqoqe ukuthi imbokodo nesisekelo. Ngeke ngikhali. Angithi angikhali nama ngwile kodwa ngikhalanga. Angithi angikhalanga. Angithi mina ngikhali. Ay angikhali ukuthi this has got to be the saddest day of my life. Ugogo wami. She was only 100. Esehealth lwamuntu efit ebiza ngophetsodu. Solito zabantu. Ethi uyi-1K yena. Ethi uyarock. Solisandla sesithathu. Angali. Mhlawumbe ngoba ukukhala akunawo ukhala angazi ndokuhlukanisa kanjani. Oh, the end. Asihlanganeke ngokuzayo because ithi ke manje the end. Yeah. Futhi unyezwa kanjalo ke ukudla. Shit. Sesiyodla.